Hhayi kwandisa izolo ama-post kwasho ukuthi-ke i-trend ingaphezulu yokuna kaKhuzana. Ngize nakhohlwa ukubongela uMafikizolo into enhle engaka ayenzile. Song of the Year kuma-Metro FM eqashwe noPhori, Maphorisa noKabza. Hayi nikhona. Engathi kunokudideka lapha. Bacanda umuntu uyakhetha obewina ingoma. Umuntu obewina ingoma ubevotelwa. Hleli kodwa nidideka niqalile. Lokho nadideka ngo-2020 uKhuzana winile kuKhozi FM. Naphinde nadideka ngo-2017 kuMantshontsho uKhuzana winile. Nadideka futhi ngo-2023 ku-2024 uKhuzana eshaya unyaka uKhuzeni. Hleli ni-confused. Nidideka nakumasama. uKhuzana mayewinile i-Best Maskandi album. Hleli nidideka. So asazi ukuthi yena uhambani. Nihlale nikhala, nikhathazekile. Futhi amavoti ade bevota ngabo abalandeli bakaKhuba. Bekubewase ngalo. Niyoze niyikhiphe imali, nik-understand ukuthi you pay for i-service. Uma nifuna ukuthi umuntu wena awine, mkhombiseni uthando ehlanganeleni nithenge. Time nivote makuthiwa votana. La uKhuzana uzahlanganisa ke u4 million yengoma ethi Jola naye laphana ke ehamba phambili ngama-views kwi-album yakhe. Enye ingoma le eyenza kahle kakhulu online ine-trend emcimbini ade ehamba uKhuzana iyadihlisa ngayo. So abantu bayithanda kakhulu nalapha ku-Spotify yenza izimangaliso. Uma sikhuluma ngezimangaliso sikhuluma ngento uKhuzana akangazange ayenze kwi-album yakhe yangaphambilini. Ama-record azenzela wona uKhuzana, ama-record asuke ayibekele wona. So bebecabanga abantu ukuthi mhlawumbe sikhulumela lento yabo esukusengqondweni yabo le abayifunayo. Akusikho khona lokho. At the same time ey'nsukwini ey'mbili uKhuzana behlanganise yona-ke in 1 million. Ngazo ey'nsukwini ey'mbili or izolo behlanganise 1 million ingoma ethi ngiphuza kakhulu. Okuyinto kama-Blue Nation abathanda umsebenzi kaKhuzana. Abantu nje abathanda yonke into uKhuzana ayenza ukuze aphumelele abayenzile abasebenze kakhulu ukuze a-achieve leyo goal leyo 1 million khona izolo. Waphinda khona futhi izolo wamukwa ne-award ethi Best Maskandi album ngengoma ethi uManikinikana ade bemnominate-ke ngayo. Lapha niyasubmitha uMetro uhlungu ukuthi bapha abantu abazongena bese ukhipha ukuthi votani-ke nina ngoba mawukhetha uMetro uyabheda. Uma sekuvota uMetro uyabheda. So nifunani? Inkinga yenu ukuthi kuwina uKhuzana. Angeke angawini. Ngazi ukuthi indondo number bani le i-award number bani le kaKhuzana seziningi. Sezi-too much. Useyibekile into ebahle uKhuzana usesebenzile. Umsebenzi uyayibonalela. Ama-Blue Nation akacisha lahle ithemba ngakho konke okwenza uKhuzana, especially 2023 2024. I'm sure niyabona ukuthi uyimisela kuyini ukumtrust Mr Mpungose, ukutrust i-process ukuthi i-process izosebenza. Seniyabona sekuthela-ke iy'thelo-ke ezinhle. Le album inhle kakhulu inama-million ayi-10, inama-million ezayo, few millions 2 or 3 angatholakala mhlawumbe before June if abantu beyimisela. But azoba maningana ama-million kule album. Angafika na-13. After that akasazi ukuthi abantu-ke umfutho uzobeke ungakanani. Sibongele-ke uKhuzana-ke. Siyawashare ama-post nje for ukubhalansisa into esuke siyikhuluma ukuthi siyawabona ama-postini ukuthi awasho lutho. As long as you are still talking, ninga-act, ningenzi lutho, yohlala induku ikhala. uKhuzana uyohlala nje ithatha i-award, hayi phumela nje uKhuzana aye kubo. Bevota abalandeli abamlandelayo. Nisale kahle.